ngibingelele umphakathi waseDaveyton eGuruleni. Ngibonge ku-program director who is supposed or was my former teacher. Luckily today akangibiza ukuzongiphanisha. Hey, mawethu. Sawuthetha ngawo soon. Jomo Nkosi, I think it's over 20 years now being friends, including Dr. Tuxuwala Upong. Ujomo was a magnet that can able to usihlanganisa singazani but sigcine thina sesizana sisodwa. Ujomo, when we met, was through bengifunda la a unit ngi-SOS remember mawuthi bengayifuni lento le ukuthi mina ngihlale ngiphambili ngiyaleader anibethela lo nto athi zapha kwedinza kubetha. How we met, besifune isound knowing uJomo ukuthi eDaveyton umuntu one sound u-DJ uJomo. Ngihambe ngikuJomo ngiyokhuluma naye ndoda ngimfishane ngayo ngikhuluma naye ufuna isound. Uzosinikeza isound uJomo. Sibuye futhi siyifune futhi asinikeze. We started now to engage now in terms of a friendship to saqala ke manje saba ne engagement from there. Fast forward, kunama establishment enwaziyo abaningi go Reds and Barrel besibhizi khona ke. He was an entertainer uJomo. When it comes to music, uJomo was your guy to go to. uJomo music, I don't think wafundela. It's pure side. uJomo IT, I don't remember Mankosi ayifundele IT. But iPC ayikho into abangazi ngePC. uJomo bakazi izinto ezaziwa angazi yini abantu abanjani. uJomo uzokuvumbulela zona lezo zinto lezo. uJomo iphone bekakwazi ukuhack yami iphone ngingamnikanga iphone yami. uJomo, that's how intelligent he was. Bekaphika uJomo. uJomo bekangayifuni into enomlungu phakathi. uJomo bangayicabanga i7 to 4. uJomo was a person ozothi mangivuka namhlanje ngivuka ngacabanga 1 2 3 kumele ngiyo-implementa manje, and he would make calls ukuthi ndoda nali plan la or in or out. Sometimes angangibuza ukuthi ngi-in and out, angifaki ngenkani njengoba uBhonga asho ukuthi bekavela athi nje kunento kanje. uJomo was that person or ocabangela the next person ukuthi mangidla akadle naye, ubani ongadlanga nawe, ubani all over. We testify into eyi-1 ngoJomo sonke. But khona leya party le ngifuna ukuya kuyo ngoba ngiyamazi bakazohleka manje akhuluma leyo joke nyana sabona too hleka ngoba sengi too serious. uJomo ngize fast forward nje to a chill out establishment yase chill out. Hey, ngikhule mina vele nginesandla esilula yabo. Bongathi nje uyathi manje ngiyakubuyisa ngibuyise. But ngathi mangihlangana noJomo ngaba worse. Hey, ngibashayela abantu mawethu eDaveyton babethile abantu. Dibabethile abantu chill out.